Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Khona ubhalile uthi mina nginokuphupha ilanga nje libalele lishisa kukuhle, ngabe ke lokho kusho ukuthini? Iphupho kanjalo ke licacile liyayichaza njengoba uliphuphile, lisho ukuthi ke izinto zakho zihamba kahle, kuyakhanya nje konke kuhle, kusho ukuthi idlozi lakho likubhekile likukhanyisela izinto. Uma ngabe nombuzo sicela ukuthi ubuze ku-comment ukuze ke ngizoyenza yakhe ivideo uthole impendulo ngokushesha ukuthi lokho kukuxakayo kube kukuthini. Ungakhohlwa nokusubscribe, usifollow, ucela inamba ku WhatsApp.